uphinde uphushe uphumelele noma kuphaste njalo ufike ngoba leyo file ngicela kona ukuthi ngiyaqala ukuthi number isizokuphela uma uyimember i-channel kusokona isileyo mhlamba uma uyofuna ukuthi member noma ungasebenzisa amamthini athinta umuntu emember kusokona 5 jamba kuphela uyafonela ka WhatsApp umuntu fona from Monday to Friday kuphela saje kusesonto isipekhanisile indaba yabinela phasi ngicela ngicela ngisizela ngoba ingane yami intombazane ithathwa imoli emnyama yamazi umuntu umthathile ngigijimisa umuntu lokuthi kuyifika. So her child was being kidnapped by someone she knows with a black car, but the car doesn't matter because ukhona umuntu okwaphupa ingane yakhe beyitshontsha bekidnappa ngemoto ebovu ngemoto emhlophe ngemoto enjalo, so ikhala imiyeke ibisise so sizeka bethi imoto bophupha imoto ibaleka lengane yakho noma umuntu ebaleka lengane yakhe ngemoto ibaleka lengane yabo kuyafana. So isizayela ubona nje imoto ibaleka lengane yakho awumbona umuntu or lo muntu obaleka lengane uyambona nyaka singakusho. One, ngokuqondile uma uphupha nje imoto upha olubi uma ibaleka lengane yakho noma lo muntu ibaleka lengane yakho ngoba lokuthi kungenzeka lengane kumele uyiqaphe futhi uqinisekise ukuphepha kwayo ngoba kungenzeka kunabantu abafuna ukuyithumba yabo. 2, ngokwesintu-ke uma ngeze kuphupha imoto kuwupha oluma ibaleka lengane yakho lokho kungasho ukuthi kungenzeka kumele uyikhulekise lengane ngoba kunemizamo yokuyithwebula ithwetshulwa yimbanga yakho noma ngesitha sakho yabona. So shuthekise ngafika uma ukuthi kukhona imizamo yokuthwebula lengane ekhona njengamanje. 3, yenzeka uma uphupha ingane kuba imoto uma kuba upholo lomabela ingane yakho lusho ukuthi kungenzeka lengane izulelwa amanqe, kungenzeka iy'nsuku zayo seyinciphile uma ukuthi iyagula, so lezo apply kuphela uma ukuthi lo muntu umuntu oba nokugula. Uma usubone imoto ibaleka naye noma kunomuntu omthathayo amgibethe imoto le mntwana abaleke naye uthola ukuthi ngoba vele uyagula kusho ukuthi iy'nsuku zakhe sey'baliwe angahlandlula emhlabeni yabona. Siyabonga. Sibheka la uma imoto ibaleka lengane yakho lo muntu kuma ukuthi uyamazi kusengenzeka kuye lowo muntu loyo ozothumba lengane noma ozothubela lengane, kodwa kusengenzeka ukuthi baveze isithombe sakhe ukuthi akahlangene na yonke lento lena nje yabona. So akusingakho sonke isikhathi yakho noma umuntu umbone izinto ey'mtholampilo yena mhlawumbe bathakathi i-technology iphezulu kakhulu bayakwazi ukusebenzisa i-image yomunye umuntu ukudidisa umkhondo.